The following program is proudly brought to you by Micro Projects, a unit under the Ministry of Economic Planning and Development, in conjunction with the Ministry of Tinkhundla and Administration. Kutfutfuka kwetinkhundla kutfutfuka kwalo live lemaSwati. Ngikuvusele mbukeli ngiphindze ngikwemukele elihlelweni Sive Siyatfutfuka lapho khona sikuletsela yonke intfutfuko leyentakalako khona eveni laseSwatini. Libito lami nginokwazi ngwakaDlamini. Mbukeli namhla elihlelweni sitakuletsela umsebenti lomkhulu kakhulu wekwetfula kwemanti khona enkhundleni yakuGege Thambekwako Mlindazwe Water Project lokuyi-water project mbukeli lebalelwa emalini lenganga 12.6 million emalangeni lokuyimali mbukeli lekhishwe nguye hulumende asitana nabo baka World Vision. Mbukeli sitawuphindze sitivele ukuthi takhamuti letitawuzuza kuwo wona lamanti tibalelwa ku-700 kantsi futsi imiti letawuzuza kuwo wona lamanti ibalela ku-300. Sitawuphindze futsi sive mbukeli kwakutsi sive besihamba sigaba lesinganga 2 hours uma ngabe siyokukha emanti. Mbukeli asingene ehlelweni. Hulumende seloku usemkhankhasweni wakhe lomuhle wekwekutsi afeze umgomo wakamhlaba ligoli lelikhonsako lesitfupha lokungumgomo ngekutsi wonke umuntfu akafinyelele ekutfoleni emanti lahlantekile kute kugwemeke kubhedvuka kwetifo letifana netemsheko. Kantsi-ke ngakulokunye hulumende seloku ume uthe zica ngendzaba yemgomo wakhe wemnyaka wa-2030 lapho khona atsi kufuneka abe asafake gezi nemanti lanele esiveni ngelinani lelingu-100 percent ngemnyaka wakhe wa-2030. Sive lesibalelwa ngetulu kwemakhulu lasikhombisa 700 lesingaphansi kwale nkhundla yakugege emiphakatsini lemibili imiphakatsi-ke lefaka ekhatsi Thanje kwako kanye newasemlindazwe tihlathi taso setivele tivakashela tindlebe kulandzela kutsi sifakelwe emanti lahlobile afakwe nguhulumende wembube abambisene nenhlangano yaka-World Vision. Lenhlangano yaka-World Vision yona isebentise imali lebalelwa etigidzini letisitfupha temalangeni 6 million emalangeni. Imali ke lena lesetjentiswe ku-phase 1 bese kuthi hulumende yena uyihlangabete noma uhlangabete lesive ngemali lengu-6.6 million emalangeni lekuyimali lesetjentiswe ku-phase 2 njengoba ke lamanti asahlala kuwo onkhe emakhaya. Lokhu sikhuluma nje sive sakugege sesidla emanti lahlobile seyiphele nya indzaba yekunatsa emanti langakahlobi. Kuthiwa lesive lesingaphansi kwale miphakathi lemibili besikadze sisokola sibili kangangekutsi besikadze sihamba sigaba lesidze uma siya kuyawukha emanti esihosheni. Lesithi-ke besihamba cishe emahora lamabili njalo ngelilanga sivuka lokwa ngetingweti. Sidalo welikomidi lakathanje kwako Mlinda we-Water Project umnumzane Samuel Dlamini usichazele kabanti ukuthi lo msebenzi wekufakwa kwalamanti waqala ngeminyaka wa-2021 njengaloku sewuvele uphelile. Kanti-ke kulo phase 2 kuyavela ukuthi emakhaya lasavele azuza abalelwa ngetulu kwemakhulu lamathathu. Ngiyanivusela babukeni ekhaya igama lami nguSamuel Dlamini. Sicale ngo-phase 1 senza lo lona amanzi ngoba besinganamanzi next siwakhe ixobeni. Base World Vision uyasinakhuzana size sithole amanzi ku-phase 1. Phase 2 siqale nga-23 January waphela nga-22 August. Amanzi alanda ekudeni kakhulu lapha eqobheni. Ngiyo into eyenza ukuze sicele le makho azamele ukuthi sithole amanzi. Awulanda ekudeni kakhulu. Njengoba nje abale phezulu bayalenza lekulanda amanzi. Ngakulokunye umnumzane Dlamini usichazela kabanti ngekwakuthi ingabe lamanti aphampeka kanjani kude kuthi ayawutheleka emakhaya ngalesikhulu sivinini. Eh lesithathe sisebenza kanje sisebenza ngelesi sisebenza phase 2 sisebenza ngesolar nangegesi. Eh shuthi maze umpompa la ufike usushe nabe ufuna kugesi upompa susha gesi bese uyapressa la bese ayamba iyampompa. Nomunye wetakhamuthi takuthanje kwako kule nkhundla kugege make Thobile Dladla uLadlamini usichazela ngayo inhlupheka inhlupheko yabo lebebabhekene nayo ngesikhathi basete lamanti lahlobile. Uthi ubonga kakhulu uhulumende wembube ngayo yonke imetamo layentako eveni yekuletha emanti lahlobile nakulokunye esiveni. Ngiyanivusela balaleli emakhaya ngingithobile Dlamini make Dladla ngigege ke inkundla umphakathi sikathambe kwako. Ngitobonga kakhulu nje inkundla yethu yaGege isibambisile kakhulu isakhamuti saGege sihluphekile kwatise-ke ukuthi naGege kude nemfula nje lo wendlulako khona. Sacela-ke safaka ticelo-ke sakhona kuthola phase 1 samthola ka-World Vision wasakhela-ke World Vision la khona supplya khona emakhaya langu-250 wacedza sase sesithola micro project. Micro project-ke naye wasitholela-ke sogontrag wethu Africop wasifakela-ke emanti sesicishe siwakhathutana. Emanti ayinkinga ebeyinkinga kakhulu endzaweni yaGege cause besiwakha esihoshini emgodini longathi khona na umile ufaka luthi liyaphasi bengingaba bo 300 meters kuyale phasi kungenwe-ke sonke lesive lemithi lengiyibalako ibambe khona lilayini la ngikhuluma khona ngikhuluma kuweka wakhona netidvumbu tebantfu umuntu ajaye kuyobamba lilayini lemanti. Siwasokolele kakhulu emanti kuGege site ngisho sihoshi nala ticoje besikhakito betithwele ematima kungcola tinkhomo sinatha nato nje nekungahlobi bokhanza nemaphampasi kudladla bekude nje kuhloba. Sibonga uNkulunkulu nje lokuthi siyaphila kuze kube kungumanje. Emanti alethe angati alethe lokukhulu kanganani endzaweni yaGege. Gege wethu unemahlathi tindzawo tethu tikhashane nalamanti besihamba bongeke ulibeke libhode uhamba uthi ngisawukha emanti utawuhamba 2 hours usaya kuyokha emanti libhakede linye kungikhani ubuye. Nyalo bantfu bethu sesicabanga nekwekuthi etikolweni batawuphasa baphase kahle phela ngoba abasagijimi ukuthi ntasina ngifike ekhaya ngithi ji tincwadzi ngigijimele emfuleni ngiyolibamba lilayini. Ngakulokunye make Dladla uLaDlamini ubonga uyagangatsa kuye hulumende wembube kanye nakuto tinini takhe lokubaka World Vision eSwatini ngekwekuthi basilekelele lesive kuwo lomsebenti walamanti i-phase 1 njengoba uthi safaka imali lengu-6 million emalangeni kute kutsi babe nawo. Make Dladla uthi sive lesingephansi kwale nkhundla bese sifile kunatha emanti langakahlobi. Siyambonga kakhulu World Vision usenyulile usenyule elitakwini angathi besingabonga sisive saGege sibonge kanganani. Siyabonga kakhulu. Tifo sicabanga ukuthi sesihlandekile etifeni sesitabakashane nje nemisheko nalokwa nalokwa sesingilabaphephile nebantfu bethu lizinga lekuphasa sebatawuphasa nalabazirebhako-ke emahlathini njengoba nibona nje ukuthi ehelele emahlathi besingakaphephi vele sisahamba sisaya lemfuleni sisawufuna lamanti. Sicabanga nje ukuthi lamanti asilethele lokukhulu silethele impilo sitawuphila sibantu baGege sesitawuphepha nemaphoyisa nawo umsebenzi sotaba mncane phela ngoba besirebheka lemahlathini hhayi kanye hhayi kabili bekukuningi nje bekungendeki kahle. Ngicabanga ukuthi micro project la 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 sibeke khona ngicabanga sosibeke ezingeni lemhlaba lapho khona belifunwa khona ingwenyama ukuthi sonke siphephile. Nasesiphephile nje sitibongele kakhulu uhulumende wakaNgwane. Ilunga lephalamende lenkhundla yakuGege umhlonishwa Magezi Dlamini naye ubonga kakhulu kuhulumende wembube ngalomsebenzi. Umlangeni uthi loko kutawunciphisa ematfuba ekubhedvuka kwetifo letifaka temsheko naletinye. Ukhuluma nemhlonishwa wenkundla yakuGege umhlonishwa Magesi Dlamini ngoba liqinisa lithi tinkundla telive laseSwatini tiletha intuthuko emakhaya. Siyaye sithi hulumende uta kubantu, so ikakhulu ke lesikubonile enkundleni yakuGege sijabulela kakhulu emanti langona asakhona. Simbonile phase 1 lo sa-ondla imiti leminyenti and we are happy nekuthi phase 2 naye sowuchubekile waphela, though kona isekhona leminye imiti lesele lapha nalapha kule miphakathi lemibili lethinzekako la kusafuna khona ukuthi uhulumende achubeke asibambise kubambisana-ke letinhlangothi letithinzekako letingu-World Vision kanye kanye na-micro projects lesibone basibambisa kulolu hlelo. Tsatse Gugumotha losebentela inkampani yaka-micro projects lokuyinkampani leluphiko lwahulumende lengaphansi kwelitiko laka-Economic Planning and Development usilandzisa kabanti ngalomsebenzi wekufakwa kwalamanti lahlobile kule miphakathi lemibili. Ummango ngekubuka kusokola bekukhona ngetindzaba temanti uhlangene uwakha scheme semanti lesibitwa ngathambe kwako Mlindazwe. Ba-approacha ke inkhundla Na World Vision eminyakeni wa 2021 lapho khona kwacala lo phase 1 wale project. Kwakunemabhoholi ke lamabili la bekafuna ukuthi adevelop nathi sebantu etimpompini. Kusho ukuthi ke kwacala lesigaba sekucala phase 1 lowakhiwa ngekuchazwa nge-World Vision, waphela ke ngeminyaka wa 2022. Sase siyabuya ke siyachubeka na phase 2, lo nathi se emakhaya la alinganiselwa ku-282. Nakhona bekuyibhoholi le yabe seyiyadevelopa, iyetiwa i-system yemanti lenathisa bantu etimpompini. Ngakulokunye uLamvulane usichazela kabanti ukuthi ingabe lo msebenzi wekuwaphampa lamanti usebenta kanjani, njengoba-ke aveta ukuthi kusetshenziswa emandla ekuphehlwa ngelilanga, pheceleti ema-solar panels, kanye nawo emandla agezi lombala. Ngitawucala kulesigaba sesibili, kulo phase 2, lapho khona sikhanze ukuthi kulo mphakathi wakuthambe kwako nasemphakathi wakusemlindazwe bekunale borehole lebe inengwedle, i-hand pump ngesilumbi. Kusho ukuthi ke lesikwentile singu-micro project, sifike sabafakela ipampu lehamba ngesolar nangagesi. Lokusho ukuthi iyakhona ukuthi isebenze ngemandla elanga, phindze tikhathini lapho khona kwanze ukuthi lisithele ilanga, bese iyakhona-ke ukuthi isipampele emanti ngagesi. So iyawapampa-ke emanti aye ethangeni, kusuka ethangeni-ke bese ehlela etimpompini ngegravity. Ngilapho-ke sive sikhona ukuthi sinathe khona emanti. Sho ukuthi nje impompi iyinye inathise imiti lelinganiselwa ku-less than 7, lapho sithi umuti awungahambi more than 200 meters uya kuleyo mbombi uyokha emanti. Kunetimbombi-ke letingu-55 kulo phase 2, lapho khona sive sinatha khona emanti lahlobile. Ngabe akhona yini ama-projects maybe latoba khona in the future and lentoba in collaboration now? Sile office la micro projects, we are open ukuthi imimango ifake ticelo ku whatever tidzingo labanato, siyabasita kakhulu. Chief Mahubhulu uhlatshwako losikhulu sasemlindazwe nanaye wendlulisa kubonga kwakhe lokukhulu emakhosini alelive ngayo yonke imisebenzi yentfutfuko lekhonsako leyentekako velonke, lokufaka ekhatsi ngisho nale nkhundla yakhe yakugege. Kulokunye nje singabonga kakhulu emakhosini naye uhulumende wengonyama ukuthi sibona kungena emanti, liyathuthuka live, ngoba nakude emanti live alikhoni ukuphila kahle. Siyabonga nje kakhulu emakhosini ukuthi sibona emanti, sibona kungena bogesi emakhaya, sekude likhaya lelide gesi. Konke lokho kungumsebenzi wamakhosi. Sikhuta lwandle sibantu bagege, kuningi lesingakubonga, ne-police station, konke nje kukhona la Gege. Siyabonga, sesiva ngazi ukuthi nje thina la Gege thina basinake kakhulu, sikhutwa lwandle nje kakhulu. Siyatibongela kakhulu nese amakhosi ede atozivusela, ngoba amakhosi nakavelile kusala kuba nentuthuko kuleyo leyo ndzawo. Lilunga lephalamende lenkhundla yakugege umhlonishwa Magesi Dlamini naye ubonga uyagangadza kuye hulumende wembube ngayo yonke intuthuko lathi umlangeni yenteka kule nkhundla yakhe, lefaka ekhatsi nemgwaco inhlangano Gege Sicunusa. Umgwaco wakuthi wakugege, siyabonga kusukukhona, and kufika-ke kwemgwaco endzaweni kuletha intuthuko kanjalo. So siyati nje kwekuthi Gege ngeke asafana nayitolo. Kuningi lesite kona kugege, sishoda ngabo filling station. Nawufuna ukuthi uyowetha imoto kusefuna uhambe kubona inhlangano or kumankayane, so lokho konke kuyasilimata, but we are happy ukuthi kufika kwemgwaco sesitawuyibona i-filling stations. Lokuningi sesitaba nako kuba kufika kwemgwaco vele akwendeki kunishiye ninjengalokunjalo. Kusekunyenti-ke msakati lesingakuveta ukuthi sinesidzingo sako leso lesinconcosa kuhulumende sikucela, ngoba fine sowukhona umgwaco, umgwaco awungeni emakhaya. Kunale migwaco lengena le emakhaya lesikubita ngethi ma-feeder roads. Leyo migwaco leyo enkundleni yakugege ayihambeki. Lo lina nje kude abantu abafika etikolweni, kude abantu labakhona kuphuma lemakhaya batofika kulo mgwaco ngenxa yelitsaka. So ngiletinye-ke tingoni lesiticela kuhulumende ukuthi akajinga asibambise inkundla yagege igcine ithuthukile ifanele letinye tinkundla letikhona kulelive. Lesinye setakhamiti sakuthanje kwako make Thobile Dladla uLadlamini ubonga uyagangadza kuhulumende wetinkhundla ngekubatfutfukisa basive sakugege. Uthi-ke umgwaco lomusha wenhlangano Gege Sicunusa ubahlaba umchele badakhamiti ngenxa yobuhle bawo. Umgabadzeli unxusa hulumende ukuthi phela amane abangetele nesikhathi sekusebenta kweliheke lelo-ke lekuphuma nekungena lakugege lathi livala nakushaya insimbi yesine. Hulumende wakangwane kugege ngimbonile mina hulumende wetinkhundla impela ngiqinisile ngimbonile uhulumende wetinkhundla kugege kuningi lakasentele kona ngingathi kulaba angakafiki kugege asebefike bona batotibonela gege impela sesiphila eDar Ridge ngoba kuphuma nje ekhaya sowungena esikontiyeleni uyantshweza nje ntshu uyantshweza nje ntshu. Siyayibonga kakhulu ihulumende wakangwane, siyambonga uhulumende wetinkhundla akasilahleli ngaphandle singigege intuthuko siyayibona la sime khona nje kuneligede lethu lelingigege border post siyaphuma sibheke edolobheni mane nje lokuyinkinga ngeligede lethu lisheshe livalwe mani 4 o'clock nje uthi usabukabuka nje usavukuvukuda edolobheni sesikhathi sesikushayile ngathi uhulumende wakangwane ukuthi bekangasisita ngani mane nje athi khulukhulisa lesikhathi yebo asithi nje kusinika sikhathi ligede lelihle kakhulu ngoba cishe kulidolobha lelidvutane nakithi nasedolobheni kunekuya enhlangano kugege nje tonke tintfo tiyaflowa nje abantu abakethu ngisho bantwana baye esikoleni sikhuluma kungumanje nje kunemigwaco yethu letawungena iyoshona etikolweni micro projects nakhona usithembisile ukuthi utasichasa asifakele le pro base ngale kwaloko kugege sekusedolobheni. Ngakulolunye luhlangothi make Thobile Dladla unxusa uhulumende wembube ekuthenini amane phela abakhele nesibhedlela lesikhulu kule nkhundla ngoba uthi letakhamuti takule nkhundla uma tifuna lusito lwetempilo kubita ukuthi siphoceleleke ukuthi sihambe sigaba lesidze siye etindzaweni letifaka ekhatsi kubomankayane kanye nasenhlangano. Uphindza ucela nekwekutsi kwakhiwe nemafema kule nkhundla yakhe kute kutawucosheka kati yetiko. Kungaba kucela nje futhi uhulumende wakangwane kucelela yena gege njengoba leli vese lintshuza kukhanya bogesi nemanti kuthe chithisaka sekungaba ngematoho-ke kubantu bethu nkosi yami namane nje asifakele noma emafema abamabili abamathatshwana ngoba eyi lesi bantu bethu baningi labasekhona lamakhaya kusengakahambi nje kahle kakhulu ngakibo ngaba kucela nje lamatoho nesibhedlela lesikhulu-ke kugege mana angasishiyeli ngaphandle nkosi yami kwatise kokuthi le migwaqo lemkhulu ita nebuhle ita nebubi netingoti nalokuningi nje mane usonzetele nje sinathi sibe mane kuthiwe lokugege clinic amane akhule phela kusale kuthiwa ngimane ngigege nje esibhedlela lesikhulu sitokhona kusitakala ngale kwaloko kugege ngangati kugege ukuthi ngabe kusengakuphi sekusedolobheni bantu abakethu longathandi longathi nje gege angathi unana ngathi usungathi sosweleni ngingete ngangena kakhulu ngala ngasebucaleni yathi kukhuluma ngento lengakafiki kuwe kodwa nje silaceleni kwemngcele kukancane ukuthi sive kwekuthi bathi kwenteke kwekuthi bathi kwenteke kwekuthi emaphoyisa agege asewubambile nemasotsha umsebenzi kakhulu angifuni ukuwaphoxa nkosi yami kuyenteka kona nje but akusiyo info leyimvama ukuthi ungathi wena usuka lena uyodala bugege nje ucala kudala nje kugege ufohla nesango gege kuyahanjwa nje mahhala utabutifaka emlilweni ngale kwaloko hawu uhulumende wetinkhundla siyambonga. Chief Mahubhulu Hlatshwako losikhulu sasemlindazwe nanaye udvumisa emakhosi elive akuleli nahulumende ngaso sipho sekwakhelwa umgwaco wakanokusho hlangano gege sicunusa. Mhayise uthi lo mgwaco muhle kakhulu kanti-ke unxusa nabo bashayeli betimotolo ukuthi bashayele kahle ngoba kungenteka kudaleke netingoti nabantshuza kulo mgwaco. Sibagege sijabule kakhulu sikhutha lwandle emakhosini ngentuthuko lesebasilethele yona ngalomgwaqo sihluphekile kakhulu emuva imoto tingakhona ukuhamba kahle kepha-ke namuhla sesiyakhona kuhamba kahle kuyintuthuko lenkulu-ke nakubonakala imigwaco ngoba nabosomabhizinisi bathanda indzawo lehambekako lokhu kutawuletha intuthuko lekhonsako impela sesingakhuta kubo bo-driver nakubo labachuba tincola tesive ukuthi awuphathe kahle lo mgwaco bangagijimi wona umnanzi nje kepha nje impilo Siyayinaka kakhulu ukuthi cha aba ababe ngubantu labanakako kakhulu. Sesiliphetha lapho-ke lihlelo mbukeli sive siyathuthuka. Mbukeli utivele kutotakhamuti tidvumisa kakhulu ngalo msebenzi lomkhulu kangaka njengoba bovile ke mbukeli ukuthi bahamba sigaba lesidze uma ngabe bayokukha emanti emanti langcolile. Mbukeli wativela futhi nakubo baka-micro projects bachaza ukuthi lo msebenzi uhambe kanjani. Waphinde wativela nakuyo i-MP yakhona enkundleni yakuGege idumisa kakhulu umsebenzi lomkhulu futhi ibonga kuye uhulumende wakulelive nabo futhi baka, baka micro projects nebaka World Vision ngekubasita kulo msebenzi lomkhulu kangaka. Mbukeli waphinde futhi wativela nakuye babe chief lobonge kakhulu emakhosi alelive ngekuba supporta kulo msebenzi lomkhulu kangaka. Mbukeli asihlangane evikini lelilandzelako bowubukela sona sive siyathuthuka kuso sibuko semaswati eSwatini TV. Libito lami nokwaziwa kaDlamini, usale kahle. The program you've been watching was proudly brought to you by Micro Projects, a unit under the Ministry of Economic Planning and Development, in conjunction with the Ministry of Tinkhundla and Administration. Lawa TV thanda.